Mangabe ungena ke emzini wendoda ungena nje ekhaya kulowo muzi usukhulekile mawuthi kwaNdlovu obaba kantsheni isigqoko uyasikhumula usibambe ngesandla ngoba usungena emzini wani wendoda bese uyaphinda futhi uyaqinisekisa ukuthi uma ngabe ukuthi uphethe induku abanye bathi imviko ushuthi uyiphatha esandleni sakabani sokunxele awuyiphathi esandleni soka right ngoba uma uyiphatha esandleni sokudla shuthi wena ngoba ufika lapha kwaNdlovu uyimpi uzolo abanelungelo abakhona ukuhloma bephathe ezabo induku mangabe uzothi ungena esangweni noma ungena lapho ongena khona kube ukuthi usuphethe induku ngesandla sokudla. Ngakho ke nibonile ke lapha khona ngizwa ngacomment kwenye ama-video kubonakala nje umhlonishwa ubaba uJacob Zuma egumula isigqoko enqamula lapha lapha etendeni ngoba ade nibona nje isigqoko siyakhunyulwa uma ungena emzini womuntu. Ngiyazi bakhona bazothi hayi nganakho nawe uyazikhuluma uyasigqoka usifaka endlini. Kunabantu abangafuni ukuzwa. Sikhuluma la ngomzi womuntu, asikhulumi ngomqasho ngoba ngihlele emqashweni, sikhuluma ngomzi womuntu. Uyakhuleka obaba gwala makuthi kagwala ukukhumula isigqoko. Yabona? Uma ukuthi uphethe induku uyiphathe ngesandla sokunxele ngoba uyona impi. Into ebaluleke kakhulu efuna ukutshala izingane ezikhula igqoka lamaqezi igqoko ebizo 800 700 ukuthi akusho lutho kubiza kwesigqoko kodwa uma ungena emzini wendoda wena njengomuntu wakaZulu hlonipha uzazi khumula isigqoko. Awukwazi ukufaka isigqoko ungena emzini womuntu. Yabona? Uthiwa nje ufaka isigqoko uyachiphotheka. Mhlambe ke usungadlama usuhlele ngaphakathi etendeni ubuke mhlawumbe esisowa uma ngeke ukuthi usifakela mhlawumbe usungagcina ke mhlawumbe usibekela kanje usicuphele kanjalo nakhona futhi mhlasimpe kuye kube ngcono abanye baze beyifake ngisho la lento zama class band lapha nebhlukweni lapha kwenzelwa khona ukuthi isigqoko singabe sisalokhu usifakile endlini noma lapho elokhuzana egcekeni phambi kwabantu abadala. So ke ngisekutheni ke fundani ke nani ingane zakwethu nina ke ngisencane ukuthi isigqoko siyakhunyula uma ungena emzini wendoda. Induku ayiphathwa ngenzela into eziningi ningahlawuliswa mangabe ningena emzini yabantu. Phinde futhi kube ukuthi kuthiwa uzohamba ngemkhono lento iyafana nokuhamba ngemkhono ningabakhongi ngoba esikhathini samanje kuyenzeka kukhonga abantu abangenalo ulwazi. Anikwazi ukuhamba ngezikipa kanje ningabakhongi. Kufanele nihlonipheke nembathe ama-jacket noma ama-jacket kubonakala ukuthi cha abantu basemzini laba bahloniphile bazokwakha ubuhlobo lakhe ngeke nihambe ngezikipa nibe nithi ningabasemzini nizokwakha ubuhlobo nibe nizokwenza into ebucayi kangaka ethinta abantu bala ekhaya bangasekho nabaphilayo ngoba angimele uhambe ngemkhanjulane enqono ngoba uma ngabe usukuvela ingalo kusho ukuthi nina nihloniphile. Fundani nivule indlebe niyeke ukujaha ukuphendula. Koshaya 2030 senivuthiwe senikwazi ukuzwa. Ngiyabonga ngethuba.